Genesis chapter number 6. Let us read verse number 5. And I want you to understand, okay, remember this. I'll follow 5 so go to 5:14. Verse number 5. Kepha uJehova wabona Yes. ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni. Yes. Nokuthi zonke izizinto zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Yes. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni. Yes. Wadabuka enhliziyweni yakhe. So let's go on this. Baba egameni lakho Kristu Jesu ilizwi lakho Nkosi lingamandla lethu namhlanje mina sesikhona Nkosi sizobheka uthando lwakho lungaka lapho besizoli khona Nkosi lithi izwi lakho lapho Nkosi kasi sahlengwa thina namhlanje sinelungelo namandla ukuthi masikhuleka sithi baba wethu osezulwini bese wena uyasizwa sihlalise kahle ke Nkosi ngezwi lakho ngelihle lika Kristu Jesu vula inhliziyo yethu vula iqondo yethu kuko konke Nkosi ekuyoshiya kule ndawo siphume ngomnyango Nkosi sikwenze ngoba izwi lakho ilolodwa elisikhali sethu endleleni ilolodwa elisikwa sethu lingamandla ngalo siyakwazi ukunqoba Nkosi yami. Siyabonga ke Nkosi thatha indawo ke manje in Jesus mighty name we pray amen. Thank you, Jesus. Amen. Now, Peter, read for me that verse now. Kepha uJehova wabona Yes. ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni. uJehova, kepha uJehova wabona. Qala verse 4. Verse number 4. Ngalezo zinsuku kwakukhona izichwaka Yes. emhlabeni. Yes. Nangasemuva futhi. Yes. Lapho amadodana kaNkulunkulu engena kuwo amadodakazi abantu. Yes. Awazalela abantwana. Lana ayengamadodana asendulo anamandla. Lawa ayengamadodana asendulo ayenani bazalwane ayenamandla. Namadodana these are angels bazalwane ezangena zalala namadodakazi abantu. Now God created humankind and makakumuntu lithi iBhayibheli this is the background yale things amuyichaza bazalwane. Lamadodana abheka amadodakazi abantu. Lawo kuthiwa amadodana kaNkulunkulu angithi bazalwane. Ayengamadodana kaNkulunkulu ngoba they were angels, but these angels they were in a form of like of a man, but they were angels. Angithi bazalwane. Ngoba many times sifundile iBhayibheli kaningi mamjele sibonile izingelosi zingaveli ngamaphiko ebantwini. Zivela zingabantu. Ingakathoba incwadi yamaHebheru ningabi ngabantu abangabi nomusa ngokuba abaningi benu bavumela istranger emzini yabo bayinakekela unconsciously bangazi ukuthi banakelela ini izingelosi. So these angels zazi njengabantu kodwa zazibeke ukuzomonitora nokuzobheka abantu. Lamadodana yiwo lawa ekuthiwa mawufuna ukuthi kaJobe uNkulunkulu wayenomhlangano namadodana kushiwo thina. Lamadodana lawa mafika uSathana athola uNkulunkulu anemeeting ezulwini namadodana bekushiwo these angels. Yes, that's why uLucifer had an authority to be in that meeting because we angel naye. Ngasizona bazalwane. Yes. So it was a meeting of angels. Njengoba kuyi meeting yama angels. No Lucifer what I qualify because I'm one of a kind. But as much as amgelekile, wamgeleka nje uyazazi ukuthi akasana ndawo la. Yes, his own motive anibazalwane. Yes, ngizama ukurasha isikhathi anibazalwane. So ke lamadodana abantu ase abheka ke lamadodana kaNkulunkulu abheka amadodakazi abantu abangena. Ekubangeneni kwabo kwafomeka another kind of creatures. Ngoba kwahlangana umuntu wenyama nomuntu kamoya. Kwaphuma olunye uhlobo lomuntu. That time ila khona la sifunda khona before mamhlengethwa kuzoba nokuthakathi. Bebungeke ukuthakathi before this chapter esifundayo. But these creatures, because they are spiritually, they know how to do things right. They know how to do things in a wrong way.
futhi ziyakwazi ukuwenza ukhiqiza into ephilisayo. Lama creatures ane knowledge ukuthi mawuthatha lesihlahla lesinalesi kuphuma umuthi oso. Angasizana bazalwane, umuntu aphile. But ngenxa yenkohlakalo eyavuka ku this kind lamadodakazi kaNkulunkulu, lamadodana kaNkulunkulu angena abantu enza kwaba chaos, afundisa abantu something that God never intended them to be taught. Abantu baqala baba nemizindla emibi. Abantu baqala baba holunye uhlobo lwezinto because kuhlangene izinto engamelanga senze njani. That is why even Adam makawa into yokuqala balekela kuyo umuthi. That wonke umuntu owa into yokuqala icabanga umuthi nje. Wonke umuntu onganamhlelo noNkulunkulu into azoyiqala icabanga the only way to be protected fanele sebenzise umuthi. Because automatically umuntu udala ukuthi abe ne backup Yesu. But makaphambuka azizi ukuthi kunento engasekho, the solution ukuyemthini. Yo. Adam akawa nje kokuqala nomkakhe babheka isihlahla esikuphi. Bashona khona emthini. Naba emthini. The God makafika ensimini lithi iBhayibheli ngokushona kwelanga when God came uyamemeza Adam ukuphi na? Adam uthi silankosi. Ngithi asiba kuphi? Basemthini bavale ngomuntu. And then God uthi no, angikwazi ukuvala ngalento le. I have to make means. Akubula wesilwane lisuke kuphi emthini. Lesilwane sasiyimvu represent ubani? uKristu. That is why Moses uKristu the first thing efanele usuke kiyo umuthi. Because God makabiza umuntu phasi kwesihlahla ubulala isilwane. Maqeda ukubulala isilwane ususa umuntu kuphi emthini. Njalo umuntu waphambana noNkulunkulu cabanga umuthi. Umuntu ongathandaza the safest place my brother umuthi. But a person who's prayerful akawufuni umuthi. Because we understand ukuthi one of the things God angafuni sirely kiyo umuthi. But ngenxa yokuthi umuntu uyawuthanda umuthi, that is why even Christ he had to go ayophanye kwemthini. Why aphanye kwemthini? Ukusithi isihlahla. Uthi manithi nibheke isihlahla ningaboni sona kodwa nibone God. Because isihlahla sinokufa. That's why for Christ to die kwabe nayo nekwe esihlahleni. So any individual only esihlahleni umike kufeni. It doesn't matter ukuthi angasurvive isikhathi esingakanani, but along the run ukufa kukhona. Curse is the man who hang in the tree, because esihlahleni noma emthini akukazi kwaba khona. Yes. There's a picture of the right. So again, now mawufuna ubona umuntu ukuthi uyazana nokodwa akazana ukodwa, mtshela ukuthi ithemba lakhe likuphi. Bese umbuzo uthi liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu lapho kufa kufika. Because akanalo lini ithemba lomuntu. Oh my God. So again, ngizama ukuthi today is the day where we ought to celebrate ukuthi inkosi wangikhipha emthini. Jehova wangikhipha emthini. Yazi ngake ngabeka ithemba lami emthini, angazi ngibona ingodwa ngabona ukuthi yebo lento engikhuluma ngayo I know it very well. Ngikhumbula wena ngibona ngabe mina ngiya kude mina. Yazi ngikhumbula mamkwena ngibona umunye umfana alwa afaka amabhande ashaya abantu. That guy was so powerful. Ashaya abantu ngamabhande engingabela powerful. Manje ngisikolweni manje ngiyopeda nini isikolo by then I'm at grade 10. Ngithi ngiyopeda nini isikolo ngisebenze faka amabhande. I want to be powerful. Funa powerful kanje. Then ngathi isikolo ngisiceda kudala la.
ngathi mina 1 + 1 is 2 sathana ngithi ukhona ngoba lithi iBhayibheli wabona imizindlo yomuntu wabona ukuthi adinga ukuthi ngize ngimlinda practice because automatically masekula into elandelayo yakhuluma after that ukukhuluma uyayidala uyayiphila because ayiqali physically iqala kubazalwane iqala engqondweni uyirehearse bese uthi uyayirehearse bese uyayikhuluma bese atobhala kumadezi akhe 1821 athi amazo kufa nokuphila asemlungwini wakho angibazalwane awuyiphili bese uyayikhuluma uqala uyikhulume but before uzoyikhuluma iqala kuphi iqala engqondweni before izoqala engqondweni iqala enhlizweni bazalwane bese kuthiwa-ke sasabe sathi uJesu anazi yini ukuthi inhliziyo iphuphuma ngomlomo okugcwele enhlizweni ngekwazi wait until kuvula umlomo sibahleka sonke wait until kuvule umlomo bese uJesu athi-ke by that you will know kunani enhlizweni that is one that is Matthew chapter 12 verse 33 kwehluya phansi when it speaks about the heart of a man ukuthi akusiko ukungcolisa umuntu akhulumayo kuphela but every word because lokho akudlayo kuyangena kuphume but lokho kusuka la kwenza lo muntu ngasazana bazalwane so-ke no manje ke ngithi mina okay ngizoba kanjani manje ngizowatshala kanjani amabhani bese ngiyasona sathana athi wena ngaba stress free shona kungamkhulu manje therefore mamkhulu ngiyabala ukuthi uzokhona maduze manje ngimamkhulu yazi kunento khohla ukutshela yona athi manje number 1 my offering ngiyazamiwa la senzo yabona ukuthi umuntu ongenankulunkulu njani ungrateful because balokuthi ngicabanga ukuthi ngiyomgqekeza kanjani mkhulu sahamba isikole no before ngombuzo isikole sahamba ngicala enyangeni ukuthi eshi manje ngiyabuza leba manje ngifuna ngibhande la ngifuna ngibhande thia I was good ke mangeni good athi ngene kanje esikoleni ngiphuma ngamapatrol phana phela ngithi no fana ngikhululeke uze mntu no right in fact njengoba uzala kimi mina angisumuntu oyinyanga ngiyathakatha mina kahle zokwenza into zakho zokuletha 350 ngithi 350 yes then I went wena mangibuka la mina ngibuye ekudeni noNkulunkulu lo ungilande ekudeni I'm taking it on the school hambe ngikhulu isikolo sehamba kufuneka 350 njengoba kufuneka 350 le imali transport le okay yes athi okay mina ngizobona ma-30 namhlanje ngamtsheli uzoyibona kule clip nje ukamshumana umsipho ayicela imali yabo lokho it's okay athi okay mina ngizifine bazalane I went there ufike wangenza good wathi mfana wami manje noma ungafika phambi kwesibhamu meso ngeke wenze next wathi mina nginamagitsami mina engiwasebenzisayo athi manje ngiyabheka unonkosikazi kwasazokhona usiletha mama nje wena makofana wazokwenza mfana iti afike ngiyenzela wazokwenza ukuthi ngenze njalo manje nabafazi khona la athola ngishaya ibhansela ngisasokona nabafazi angazi namhlanje mhlawumbe wambela ngene athi ukushayela ngebhansela nyama vele nabafazi ngeke badabuke athi yes athi afike khona you know bazalwane ukuthemba umuthi something that's supposed to protect you it exposes you to much danger. Amen. Mangifika endlini ngithi malume wami uyisidaba malume wami uyiphuze uthanda nokuba ngithi kuye malume wami ngenze na into naye enje if kuyenzeka kukhona ukusukela mina ngiphuze tshela bangihlula abadala bangihlula angiphuze ngithi mina makusukela ntwana wami ngitshela ngeke bakwenzele isikhathele
Athi angitshengisa izinto zami nazi ngifuna ngiziphuze bathi ngiqede mangiqeda zonke kuphelele sengirayithi ngiwenza yonke into umfundo oyenza. Good. This thing supposed to ukuthi ngabe yenza njani isusa izitha. But automatically mina sengenzani izitha manje. Sebe ngifuna lento efuna ngabe ngiyisusa. Bazalwane, I was a chaos. Impi bengiyilandela noma umuntu angafika athi sorry ngizokhuluma bad way ukuthi ngifuna ukubona ukuthi uzokwenzani. And abantu they will tremble. Umuntu ngibeza ngibona lento ukuthi umuntu umuthi angenzi next umuntu umuthi bathe umuntu kodwa umuntu ngathi khonto vele babe kubathe utilwa ayikho nothing. But when Jesus came in my life, ufika nginalezo zinto lezo njesu. When Jesus came in my life and I got the deliverance, ngikhumbula kahle mangisindiswa umfundisi engibeka izandla angibamba la and exactly la befaka khona wangibamba exactly wathi this one is ordained by God, so shumayela naye lo ngangilele phansi ngikhala. But I walked up from that time, bazalwane, from that time on until this day ngaqala ukuba nepeace nabantu. Why? Because by then ngangisitha nabantu and ngingazi ukuthi iyohamba ingishiyephi leyo. But ngiyambonga uJesu ongazange angibalela amathala phansi. Wangifela. He died for me. What my son, come on me. Wazana umuntu ongcono nokuphila kwakho. Then till this day bazalwane ngamthula uKristu. Wathatha indawo yami ngokuya kimi. Till this day angazi nibe nokuyisola ukuthi why ngamngela uKristu njengenkosi nomsebenzi. So ngizama ukuthi bazalwane, there is no any other place that has peace ngaphandle kwalesi. Amen. Shalom uNkulunkulu ethu izandla. Usihlande sasikude ezonweni wasenzela umusa sabizwa ngokuthi singabantwana alonga mali inkosi uJesu. So ke I want to share this thing bazalwane bese ke but ngifuna ukuzana into ethi qala uma abheka umuntu uJesu uma abheka umuntu uJesu la sifunda khona lithi wathi mambheka uNkulunkulu umuntu wabona ukuthi imizindo yomuntu senze njani semibi and bese kuthi bayiBhayibheli uJehova waphenduka warepenta ukuthi wayimenzile umuntu angibazalwane ngenxa yokuthi umuntu besika chaos. But ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akasidelanga ngaleso sikhathi. Elithi iBhayibheli sasikude naye ngenxa yokuthi imizindo yethu yayinobutha noNkulunkulu. Imicabango yethu yayenza uNkulunkulu abe bitter. Manga sibheke sicabangayo azibuza ukuthi this was not is it the kind of a life engangidalela uSipho lenjena na ulo Sipho lokwazi ukulala aplenele umntana abantu into enje. Lo Sipho kwazi ukuzonda umuntu in this extent azafunga ukuthi ngeke azavuka amxolekile. That was how deep we were. But ke ngiyambonga uNkulunkulu elithi iBhayibheli uthi uPaul mawufuna incwadi yamaroma mawufuna incwadi yamaroma ku chapter 7 uthi uPaul akusemini engiphilayo kodwa isono esesiphila kimi. Ngoba noma ngifuna ukumxolela sometimes you find the reasons ukuthi why ungamxoleli. But in all this uthi Paul mayekini onomzimba ogcwele isono. Ngoba ngengqondo ngiyamthanda uNkulunkulu nemiyalo yakhe ngibona iphilile. But ngenyama akwenzeki. Base athi Paul maye ngiyokhululwa ubani kulolu sizo longaka. Bese athi makabongwe uNkulunkulu. Ngobani? ngoJesu Kristu. Dalo from that verse. Ncwadi yabaseRoma chapter 8. Dalo fundele khona from verse 23. Yes, chapter 7 verse 23.
Chapter 7, verse 23. Kepha ngibona omunye umthetho Yes. ezithweni zami. Yes. Number one, tell of the previous verse. Verse number 22. Yes. Ngokuba ngiwenamela umthetho kaNkulunkulu. Ngokuba ngiyawuthanda umthetho kaNkulunkulu. Yes. Ngokomuntu ongaphakathi. Ngokomuntu ongaphakathi. Yes. Kepha ngibona omunye umthetho Yes. ezithweni zami. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami. Now. Ngokomoya, uNkulunkulu into yakhe yinhle yathandeka. Bese athi mara mangipractice, masengiphila, mangiphume ecaweni, kuphila omunye umuntu. Mangisenkonzweni ngiyayithanda imfundiso yomthetho kaNkulunkulu. Mara mangiphuma, ngicela ukwenza isinqumo, kuphila omunye umuntu. Ah my God. Kubeka mama. Kepha ngibona omunye umthetho Yes. ezithweni zami. Yes. Olwayo nomthetho wengqondo yami. Kuthi kuna two human beings. Kunabantu ababili kodwa ngi-one. Kunomunye wengqondo, kunomunye wenyama. Uthi lo wengqondo ngesingisi kuthiwa lo wakamoya. Ufuna okunye. Nalona wenyama ufuna okunye. Bese athi ngibona kuphila lo all wrong in my life. Kubeka. Ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Lona umthumbela ekutheni manginelisi izidingo zenkanuko yenyama yami. Inyama yami always ngiyayinelisa once. Inyama yami yafuna lokho angisabambeki. Repent after. I repent always. Because I always know that what I'm doing is wrong. Lokho engikwenza ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu akakufuni. Bese athi while I know that in my inner being, kunalo wangaphandle makangivukela ungenza ngerely ku repentance. Ithu inkosi exolelayo anyway. Mangikade ukwenza I even get angry kwenzeleni lo. But mase ngikhabukile ngithi konje yaxolela. I don't know, have you ever been there? La was khona ukuthi kunento engiyenzayo uNkulunkulu angayithandi. And hayi uNkulunkulu angayithandi yena yedwa nama ngithandi. I-problem mina noNkulunkulu lento asiyithandi. But what I carry, which is my carnality, which is my flesh, okuyinyama yami, I can't get hold. Makufika leso sikhathi. Qhubeka mama. Verse 24. Yes. Wo mina muntu wosisi. Yes. Kubani oyakungikhulula kulo mzimba ofana. Uthi uphole maye kimi muntu usisi. Umuntu okuzwelwa. Why umuntu okuzwelwa? Because my ending is not right. Isiphetho sami kulento engiphilayo angeke kuthiwe well done my faithful servant. Bese athi ke maye kimi muntu ophila knowingly ukuthi umuntu oyothi maye kuthatha uJesu bayokhala bethi maye athi maye kimi muntu okudatshukelwa, maye kimi umuntu osisi, maye kimi o appreciate while knowing ukuthi izulu liyadana ngami. Kubeka. Makabongwe uNkulunkulu. Yes. NgoJesu Kristu Yes. Nkosi yethu. Yes. Ngalokho ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu. Yes. Ngengqondo. Yes. Kepha umthetho wesono ngenyama. Kodwa ngenyama ngikhonza umthetho wesono. But in my spirit ngenza ukaNkulunkulu, but ngenyama ngenza kwesono, of which that's not right for you. Qhubeka no. Sekuphelele ne? Yeah, but ngithanda la athi khona uPaul maye kimi umuntu osizi olungaka bese ngesingisi kuthiwa ke but makabongwe uNkulunkulu lalisho leli la wayengazwa lishi. I read again that verse. Makabongwe
uNkulunkulu Yes. ngoJesu Kristu Yes. Nkosi yethu. Ngalokho ke mina ngokwami Yes. sikhonza umthetho Yes. kaNkulunkulu. I admit my sin now. But ngiyambonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu. But akakwazi uJesu ukusebenza. Firstly, ngingaka-admit ukuthi abesina. Funa ngivume ngoba lo Jesu esimkhonzayo akasebenzi while we still in denial. Yeah. Bazalwane, are you aware ukuthi noma ungahambi counseling? Noma ungathola bathi this person is genius, good at counseling abantu. Are you aware ukuthi udepende ekuthenini kuwe mama kwena uyavuma kuqala yini ukuthi akucancel? First into ezokubuza ukuthi uya-admita na ukuthi une-problem kulento ekulethela na. Uthole i-referral angithi bakutshela bathi zala une-problem ne-anger wena. Bese akubuza ukuthi are you aware uyazibona ukuthi anger nayo na? Mangaziboni namhlanje no matter angaba powerful njani angeke azangisize. So ke no Paul uthi ngiyavuma manje that I'm a sinner. So therefore ngiyambonga uNkulunkulu ngobani ngoJesu Kristu osindisayo. Bese athi ke ngivuma kanjani ngokuthi manje ngiyazi ukuthi ke mina ngiyisoni ngokwenyama. Kodwa ngokomoya abazalwane bayangithanda. Ngokwenyama izoni zijabula kabi. Noma isono siyaneliseka ngayo. Why Paul ubonga uNkulunkulu ngoJesu? Listen to this. Funda incwadi Romans chapter 5 verse 8. Romans chapter 5 verse 8. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe. Yes. Ngalokhu ukuthi siseyizoni Yes. uKristu wasifela. Now this is God that is so much loving us. Kuthiwa uNkulunkulu wabonakalisa ukusithanda kwakhe. Bazalwane, lo uNkulunkulu wethu wabonakalisa ukusithanda kwakhe ngokuthi sathi siseyizoni. Akalindanga irepentance yami qala. While we busy enjoy isono, God was making a method yokuphuma esonweni. Makenzi method ukuthi ngiphume esonweni, sakubiza mina ukumbona uJesu oyisolution. Ngoba kuthiwa ke sathi siseyizoni uJesu wasifela. Akasifelanga ngoba sesingcwele. Akasifelanga ngoba sizama ukuthandathandaza. Akasifelanga ngoba sizalwa from emakhayeni athandaza too much. Usifela uJesu sizalwa abantu esibazi kahle ukuthi abaxoleli. uJesu usifele asazi ukuthi imvelaphi yethu simbaba mabiza ngani asingabophuma silwe. Khayela singabophuma silwe, but uJesu wathi I don't care about bophuma silwe, but I will make a solution. Sathi siseyizoni wenza njani uJesu? Sifele. Athu bhala incwadi yaka John chapter 3 verse 16, beka uNkulunkulu uthando asithande ngani. Ayibazalwane, lithi John chapter 3 verse 16 lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngani ngendodana yakhe ezelo yodwa. Listen to this carefully. Listen to this. Makanikela ngendodana yakhe ezelo yodwa. As much as indodana yakhe ifele bonke. But listen to this. Akusiwo wonke osetshenzelwa yile ndodana. Kodwa kuthiwa yilo nalo okholwa. As much as akufele, bazalwane bakhona bazoya esihogweni, hayi ngoba bebangafelwanga. Ngiphinde le. Ngifuna ukusho, are you aware ukuthi even in South Africa ngihlale ngisho nabantu bangazi into ngiyayisho. Are you aware ukuthi South Africa ARVs are for free? And every South African, in an extent ukuthi even ama foreigners are running to this side to receive what was for us. But abanye bethu South Africa, they are dying of HIV. Yeah. Ayikho lento. Ramaphosa is paying every month and month, paying for you ukuthi mawufika anytime uyifuna uzoyithola. But umuntu azayongena egodini. Angaza, no kusho ukuthi ARV ayisebenzi.
yasebenza. Bakhona isebenza kanjani? Bakhona abayisebenzisayo. Bathatha isinqumo sokuthi kufanele ngiwenze njani? Ngiyoyithatha, ngi-applye ingisebenzele. Sinila bazalwane noNkulunkulu wethu when he saw us in sin. Wathi umuntu aseyisoni wabeka uJesu as a solution. Ukuba yiloyo naloyo oyokholwa uye. Akangapho ngoba ukukholwa uthatha uJesu. Ne? Mawuthatha uJesu umthatha ekufeni ewuphila. Mawumthatha ekufeni ewukuphila ukhonzima ukufa okukuwe. Bese athi okholwa yimi noma efa uyophila. Amen. But people right now as we speak bayafa e-hospital. Right now as we speak, some of the few bayafa manje kuma accident. Guess what? Bayesifokweni. Jesus never died for them, he died for them. But bafa kanjani bayesifokweni? They never believed in him. So thola bakhazi or bayokhala bathi thina siyobe sisindile hayi ngoba uNkulunkulu uyathanda thina kuphela, but because we chose to believe in him. Ngazizona bazalwane. Yes. So ke uma sesiphila ngekuJesu, uma uJesu sesikholiwe uye bese kuthiwa ke asisaye kufa but we shall have an eternal. Angithi bazalwane, abakholwayo whosoever shall believe in him akasaye kufa but yoba nokuphila kwezinjani bazalwane? Ukuphakade. Yakho nokuphila phakathi nemama uJesu because he already sesinako sikunikiwe. But ke now for us ukuthi ke sikwazi ukuphilisana noJesu, for us ukuthi siphilisane noJesu kubiza ukuthi manje ke na indaba la ikhona. Mase umamukela uJesu ekuwe. Njengoba sizo celebrate. Akafanga manje uJesu. He died a long time. But even this day uJesu sasindisa ibazalwane. So njengoba sasindisa usindisa abakholwa kuye. But ke nasikholwa kuJesu na iproblem la ikhona. Remember the chaos was in the mind. Iproblem yayo ibazalwane. Angithi lithi iBhayibheli wathi uyabheka imizindo yomuntu wazisola ukuthi umenzeleni umuntu. Now God has to fix the mind now. Manje fixe manje. Maka fixe ingqondo uNkulunkulu. Uthi encwadini yabaseFilipi. Asifunde incwadi yabaseFilipi. Chapter 2. Sizoya nodlala manje bezokhuleka. Siqale ndasephuma sodlala. Spectacle. Incwadi yabaseFilipi chapter 5. So chapter 2 verse 5. Mawubekini lowo mqondo. Bawubekini lowo mqondo. Yes. Owakukhona nakuKristu Jesu. Yes. Owathi enesimo sikaNkulunkulu. Yes. Akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga. Kuthiwa ke bazalwane mawubekithi lowo mqondo wakubani wakuKristu Jesu. Ngoba sesifisiwe the only mind that pleases God is the mind of Christ. Ingqondo zethu they were so corrupt. Imizindo yethu they were so messed up. But kuthiwa ke manje njengoba sikasindisile uJesu asifele kuthiwa ke mamthembela masithathe umqondo kaKristu ubekithi. Because our mindset angeke thina usenzele ukuthi uma ngabe singavumela umqondo kaKristu ubekithi. Umqondo kaKristu mawungekho kithi at the tender age umntana wamisa esikoleni kothuka inhlamba. Umthuma esitolo makabuye imastering. Angazenze ngisho bazalwane. Are you aware ukuthi mostly uma umuntu ezofunda a foreign language, whether umZulu uzofunda isiSuthu, whether umSuthu uzofunda isiZulu, are you aware ukuthi many times into umuntu azofika ifunde on the foreign side, into yokuqala afika ibambe inhlamba yakho. Uthi hey kulela nithi ini yini? Bese athi hayi masifuna ukusukela masike sathi ngeke usasenza next. Before ayobamba amanye amandla noma yini osebamba balinto oqala ibambayo makafika la yini into enhlamba la bathi le hayi le yana kusona umshumayeli akadingwa kasi le Afrikaans uma ufuna Afrikaans because our mindset automatically zagrumiwa on a wrong channel.
So lokho asidinga sisafarish asisokolisi, but when it comes to Christ now kuthiwa ke ngoba umuntu wawa engqondweni walimala engqondweni kuthiwa into yokuqala kumele ilungiswe umqondo wethu bese kuthiwa ke mawubekini lowo mqondo owawuKristu Jesu. Ah my God. Angibazalwana. Because and listen to this asincwadi Ephesians chapter 4 verse 23. I want to show you something. Yes. Nenziwe basha kuphi? Emoyeni wengqondweni. Nenziwe basha. Umuntu akasindiswa nje kuphela in this body. Kuthiwa ke nomoya wengqondo yakho. Ayiwa ukuthi your mind is a spirit. Kuthiwa ke nenziwe basha nakumoya wengqondo. Ngoba uSathane nakakuthanela kunhlakani ulanda ingqondo yakhe emoyeni. Ayibheke lento automatically to receiver seka contaminated. Uthi receiver uyazibuza mara ngiyastadisha I don't know ukuthi indawo kufanele ngobhene esuka phansi I understand because automatically kuthiwa ke mangabe umoya wengqondo ungakalungiswa kuba ne problem. So kuthiwa ke mawenziwe musha umoya wengqondo. Kusho ukuthini mfundisi usho ukuthini? Ngisho ukuthi pray for the spirit of your mind. Thandazela umoya wengqondo yakho because umoya wengqondo yakho ayidobi noma there is a wave in the spirit. Bathi kuze wembathi nomuntu omusha kufanele ke wenze njani bazalwane wenziwe musha umoya wengqondo yakho. And once umoya wengqondo yakho ungenziwa musha you are now capable to receive the things of God. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2. Then from verse 14. Yes. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya. Umuntu wemvelo unale tendency yokungamukeli izinto zikaNkulunkulu. Which is your flesh. Yabona umuntu wengqondo manje uthi ayimfundisi funa siyodla manje. Umuntu kamoya uthi what is this? Ingakho into ongayifunda manje lento ngabe uyayidinga le. But owenyama uthi funa silantshini manje. But umuntu wemvelo akayiqondi lento le. Yazi ngesikhathi sosikole ngithi chapter bese ngishayipilisi la. Manje ngasisele isikhathi. Lo wenyama lo wemvelo uthi funa ascan treatment manje. And njengoba kubizela ku treatment manje uyakhohlwa ukuthi uyo okubanga ukuthi uzudla treatment. Manje uyakhipha futhi ukuthi asambe so maintain lento engufake kiyo. Ngoba lo njalo ucabangela yena. Lo always indaba ihlala ngaye lo. Mawuke waphila naye. And bathi into ebuhlungu ngalo uhlakaniphekayo. Ngoba uyazazi ukuthi makasuka la uthatha N17 uma fika lapha off ramp ungene eGreplin uyafika uthela ubra wakho mhlabe emhlabathini usele but lowa ngaphakathi Jesus manje ushiye phi ndoda hawu mfethu ukhaphile nawe usadotsha lapho umfundisi ashimali sayodla ade baba ngisangeni mina yamiphelela la kuthi uphuma njani angisazi azibe sesikho madoda namasuka mnyama ukuthi asisikole fasamene ngoba kuphela kwento powerful phela kwento authorized phela kwento ehloniphekile umoya womuntu noma ngabe ezulwini uneasha unama bodyguard noma ngabe esokweni awuhambi wodwa because that is God. Noma ngabe esokweni baba kahambi yedwa. Yes. Amba nama bro wakhe sasa zama ukuza athi ake kubuyele lemuva. Kuthiwa nix uyale. So kuthiwa ke lo wenyama umelene nomuphi nomoya. Qhubeka. Umuntu wemvelo ngakwamukeli okukamoya. Yes.
Yes. ngokuba kungububula kuyo Ngokuba kubula akuinterpreteki. Qhubeka mama. Angeke ukuqonde. Qhubeka mama. ngokuba kubonisiswa ngokomoya Ngokuba kukamoya kubonisiswa ngomoya. So lo wenyama understand okukamoya bamelene laba babili. Qhubeka mama. kepha ongowomoya Yes. ubonisisa konke Owakamoya ke nayindaba la powerful khona. Kuthi umuntu kamoya ubonisisa konke. Ngoba umuntu kamoya uyakhona ukubona ukuthi angigcini la, there is still a life after this. Mangiphuma kulomzimba kukhona enye impilo ngale. But lo uthi naphuma lana kusana lutho lo wenyama. But owakamoya uthi unamanga masiphuma la khona nasayakhona. Ngiphinde bazalwane. Are you aware ukuthi on this side siyawoma? Siyocala ukuphila on the next life. Yes. The real life is not this side. Lana sifuna nabantu abahamba training, sese ku training la. There is a real life la khona ukusadinga uphinde ubuzo practice. So yaphila igame yakamampela manje. So ke lo uvamise ukuthi athi asenjoy training. According to the reality of life is outside. Asondela sifuna uzothanda sesisebenza. kepha ongowomoya Yes. ubonisisa konke Yes. kodwa yena kabonisiswa muntu Kodwa yena akabonisiswa muntu. Yes. ngokuba ubani owake wazi umqondo wenkosi Ngokuba ubani owake wawazi umqondo wenkosi. Yes. ukube angaze ayifundise na Ubani owazi umqondo wenkosi ukuthi angaphinde ayiadvise. Ubani owazi umqondo kaGod ukuthi angathi God yazana ucabanganga kahle ngani. I think we're supposed to do like this. Kuthiwa ubani owazi umqondo wenkosi ukuthi angaphinde aluleke God na. Qhubeka. kepha thina sinomqondo kaKristu Kepha thina sinomqondo. That is the only mind sislihle that is accepted in the heavenly places. It's the mind of Christ. Makunempilo eyamkeliwe izulu kumntwana kaNkulunkulu, it's the mind of Christ. Bazalwane, umqondo wethu ngokwendalo ucorrupt. Umqondo wethu ngokwenature mama wayekuzonda nami ngiyakuzonda. Mangabe ekhaya bebengakufuni nama ngufuni. Mangabe ekhaya lento sasingayenza nama ngifuna ukuyenza. So asikhethi ukuthi ku right or ku wrong. It's just a matter of ekhaya bathe ngalento le. But in Christ we know that is the only mind that is aligned with God. Because Christ is the only person othi ongibona ngikwenza ngikusho ngibone kuBaba. So the mind of Christ always it seeks after noma ihamba ifuna ukwazi ukuthi izulu lithini ngale meko le. Sisama ngenyawo sizothandaza. Bazalwane, this is the safest place esabizelwa kiyo. Ngoba sahlatshelwa iwundlu elakwazi ukusikhipha lasihlukanisa nesono. Njengoba usibona today similar simekhona sizosho njalo ukuthi nelethu iwundlu nelethu iphasika lihlatshiwe. Ngicela ufundele 1 Corinthians chapter 5 sesukuma bazalwane ngicela. Okay. 1 Corinthians chapter 5. Ngicela ufundele verse 7. khiphani imvubelo endala Yes. ukuze nibe yinhlama entsha Okay, from verse 7 Lord. From verse 6. akukuhle ukuzibonga kwenu Yes. anazi yini ukuthi imvubelo encane Yes. ibilisa inhlama yonke Anazi ukuthi imvubelo encane imosha yenza noma inhlama yonke yenze njani bazalwane ibili. Kuthiwa ke awazi yini ukuthi ke lesonwanyana esincane sinamandla okutshintsha i-eternity yakho totally. Lesono ngasi-undermine ukuthi lesi sincane according to the word of God kuthiwa lesono esincane singena empilweni yakho okuyinhlama. Impilo yakho inhlama and you undermine this minor sin. Kuthiwa ke anazi ukuthi ke for inhlama egcwele bound idinga just a small yeast
leyo nhlama yonke seyimoshekile iba now the east iba ne-impact phezu kwayo yonke. Sekuthiwa ke noma ngabe ungasibuka sideleleke kanjani sinamandla okwenza izulu likubheke the other way around. Qhubeka. Verse number 7. Khiphani imvubelo endala. Yes. Ukuze nibe yinhlama entsha. Bese kuthiwa ke khiphani ke imvubelo endala the east lesono esidala. Leso bosojwayela ukuthi esami kuthiwa sikhiphe. Leso bawudesa siyekeki ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa lesimanje angikhona kuthiwa ke naleso sidala sishiye. Qhubeka mama. Njengalokhu ningabangena mvubelo. Yes. Ngokuba nelethu iphasika lihlala. Njengalokhu ke ninjengenhlama engenamvubelo. Njengalokhu ninjengabantu abangasenaso isono. Nelenu ke manje iphasika sehlatshiwe. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi ke lesi lenhlama my brother kwakuyinhlama yokuthi umuntu nomuntu aparticipate esidlweni senkosi. Esidlweni senkosi wawungayiko participate nesipho esasinemvubelo. Once isipho sakho saba nemvubelo uya disqualifywa ukudla iphasika. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi once unesono akacelebrate kakhulu uKristu. Because now the moment unesono ucelebrate yini ngoba si celebrate ukuthi wasinqobele esonweni. Manje ucelebrate kanjani angakunqobelanga? Kuthiwa wena iya njengenhlama engenamvubelo uyocelebrate iphasika. As long as the Eastern man, I'm telling you, sibhizi siya celebrate lemvubelo ibhizi yabile le. Ibhizi yabile le. You will never enjoy the Passover. You will never enjoy the Pasika esikilo. Ngakho ke bazalwane sisazoma ngenyawo. Let us transform our mind. Asimvumelele uNkulunkulu adile nathi kabanzi. Sibe yilento asifuna siyiyo. Sizokwazi ukuthi senze nabazalwane siqualify ukucelebrate ini Pasika lethu. Ngoba nelethu Pasika lezi njani? Hlatshiwe bazalwane. Sahlabelele sima ngenyawo egameni lenkosi uJesu.